Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda izinombolo, numbers. Siyabala ke sithi 1 kunye, 2 kubili, 3 kuthathu, 4 kune, 5 kuhlanu, 6 isithupha, 7 isikhombisa, 8 isishiyagalombili, 9 isishiyagalolunye, 10 ishumi, 11 11, 12 12, 13 13, 14 14, 15 15, 16 16, 17 17, 18 18, 19 19, 20 20. Bese siqhubekela eshadini lethu elilandelayo. On our next chart, we're counting in tens. 10 ishumi, 20 20, 30 30, 40 40, 50 50, 60 60, 70 70, 80 80, 90 90, 100 100. Siphela lapho-ke isifundo sethu bafundi, nisale kahle kwanamuhla, sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.